Umkhathi-ke losuvulayo. Bay leaves abe u-4. Umuse uyalakudayisa khona ama-cowries. Ama-cowries ilento kusibona isigqoko lesi samabalengwe, lento ayifaka lana esigqokweni samabalengwe, lento efakwa nayizangoma, lento emhloshana. Ama-seashells leyo nto. Funa kuthole but ayi-original, not ayi-plastic. Ngoba iMozambique isebenzisa ayi-plastic, ayi-fake. Thola original cowries abe u-8, ama-bay leaves abe u-4. What am I saying to you? On a third round, you must get me 4 bay leaves, 8 cowries, but you must not buy the plastic one. You must get the original, raw, oh, pew, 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 the one that are like, when you hit hard, they break. And those cowries that I want, I want the original cowries. And thereafter, what I want from you, I want Golden London Dry Gin 7, no, not 7, 500 ml. Into ozoyenza ke la, once wangithengela lo gologo lo, uyayithatha lento le, uyithela ebhodweni, ufaka ama-cowries awu-8, ufaka ama-cowries awu-8, ufaka ama-bay leaves awu-4, uthatha ugologo wonke ufaka ebhodweni, uyayipheka lento. Uyayipheka, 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 izobila, ibile, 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 funa ibile ize ishe, awusho ugologo uphele, kusale ama-bay leaves lawa nama-cowries. Mese ke sesikunikile ke lawo ke, ilana ke engeke ngikwazi ukusho ukuthi kwenziwane ke ngalokho ke. Usungena ke emkhathini ke lapho. Lento uzoyigwinya.